uMax Makhanya ukhwele wadilika kuphakela umthakathi osematheni kulezi insuku kulandela umhlangano oyisinyenyela abe nawo noRamaphosa emva kwaloko kwashintsha indlela yokukhuluma. Kugxekwa umphakathi wakaNongoma obambe umgulukudu obulele washisa unina ngesihluku maqede kwamusa emaphoyiseni ungaxoxanga naye. Kanti kwaNdonga zamanzi basaloku beqhubeke njalo nokuba ungaphambili ekunakekeleni izimpilo zabantu. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze SA News no TK Zuma. Sanibonani. uMax Makhanya usekhwele wadilika kuphakela umthakathi osematheni kulezi insuku kulandela umhlangano oyisinyenyela abe nawo nomengameli wezwe emva kwaloko kwashintsha indlela yokukhuluma. uMax Makhanya ukhala ngokuthi uphakela since ehlangane noRamaphosa akasakhulumi nje ngematch and match, usekhuluma ngezinto ezithinta yena kuphela. Sekuyimina uyazi ungikhumbuza yena uphakela. Madoda umfo kamgqumuza madoda umfo kaNgqubuzwe ohlungu. Kukhona la athi khona ngicabanga ukuthi wayekhuluma negenge yamaskandi ethi indoda uma isilale nenye indoda iyabonakala ivele ibe lula. Ya indoda nje mayisike yalala nenye indoda ekhuluma ngala madoda straight ivele ibe lula emva kwaloko bese bapheli ibepheli. So umtshali keDumbe uthi umtshali inkinga ngoRamaphosa, uRamaphosa meke wakubona ukuthi uyinkinga kuyena lokukhuluma kakhulu and unalento le yesiphiwo sokwazi ukumobilize abantu against yena. uRamaphosa akahluphi uvela kubize mase yakuthenga akukhipha amankwahla akudedeleke uhambe. Mayise sekuthenile kuRamaphosa emva kwaloko usungagxuma uhafu ugxuma uthina usezwakala ukuthi uthini. We understand ngoba inkunzi masitheniwe ayikabi sakwazi ukubhonga. Ngisho ingagxuma iyenze njani njengamanje ukhona uGogo. Ikhona lento engazuthi manje yonke into sekumele ibe ngophakela umthakathi. Uyabo? Yonke into nje sekumele ibe ikhona leyo nhlese leyo ukuthi manje nje yonke into seyingophakela umthakathi. Mina kade ngayiqala lento, mina himi abantu bezwa mina insizwa zizwa mina insizwa ziyangilalela. Yabo nje mina sewumningi kakhulu emlomeni kaphakela umthakathi. Kanti manje thina into esifocus kuyimarch and march. Kugxekwa umphakathi wakaNongoma obambe umgulukudu obulale ngesihluku maqede washisa unina. Umphakathi wakaNongoma uthathe lo mgulukudu wamhambisa emaphoyiseni ungaxoxanga naye. Awukodwa yini kodwa kaNongoma nina nkingani ngempela? Senimbambile asidedele isigebengu ungaxoxanga naso. Ngishisela ulibamba lebiyimbuzi noma leba ini awumdedeli umuntu uma usemaphoyiseni vele kubalekile singayithatheli umthetho ngezandla, right? Kodwa phela ithanini ukuxoxa ngoba phela ekugcineni we are friends. Angithi we are friends mhlambe somakhelwane sakhe asiqale sixoxa kancane kuqala. Hawu nimdedele nje umuntu ebulele kuthiwa ushise uma wakhe ubulele uma wakhe wamshisa. Yes, uma ibuza ukuthi ukwenzelani lokho ukuthi ubesemhlupheka ukuthi ubesengihlupheka kakhulu. Hawu uma wakho ungashisa unyoko. Manje abasaxoxi nawo. Hawu madoda imbazo nje yodwa nje la ukhatha Sixolise nanti indaba. Ayilale sekudeni umqondile. Unyoko umkhinyela ini. Awuzo lo uqondile. Umshisile ungumlotho. Sekuhlukumezile. Ukuhlukumeze ngani? Ngasazi ukuthi ngenzenjani. Ukuhlukumeze ngani? Kuningi manje ngibuza lokho. Manje nje mfowethu ngibuya ejele mfowethu ngingazi ungayilali sekudeni ngibuza umbuzo oqondile. Unyoko umkhinyela ini. Awuzo lo uqondile. kwaNdonga zamanzi basaloku beqhubeke njalo nokuba ungaphambili ekunakekeleni impilo zabantu. kwaNdonga zamanzi uyazi banama herbal products amaningi ahlukahlukene. They just heal you the natural way. Ngiyakubona konke lokho kwama chemicals nani kwezinye indawo. Mina ngikhuluma ngama herbal products. Ngikhuluma mina ngama products athakwe adidiyelwa ngamakhambi emvelo. But asikho lapho sokhuluma ngama products. Into engiyithanda kubona ama drips kulezi insuku nami ngiyahamba nje ngiyofaka yami. Banama drips bane drip yokuboost immune system, bane drip ye glow yabona ikakhulu kubantu besifazana ukuthi ugqama ubukeke kahle ebusweni, bane kuningi nje cabanga idrip. Wayicabanga nje leyo nto ukuthi kungaba khona idrip
Because i-drip ilula ngoba ingena direct egazini kuwena. So kuba lula nanokuthi usheshe ubone imiphumela. So Sixolise. Nanti udaba. Twins sizoba bahle bafethu sizoglowa sizolanda ubuhle bethu la indonga zamanzi IV therapy bar. Kwandonga zamanzi ngaphandle kwama-products kuningi kakhulu esikwenzayo ukunakekela impilo zabantu. Sine Glow IV drip therapy, sibe ne weight loss boost infusion cocktail, sibe ne immune boost, energy boost, anti-inflammatory, hangover and jet lag recovery. Kuningi kakhulu esikwenzayo. Xhumana nathi kulezi nombolo ezingezansi noma usivakashele for i-IV therapy drip ePietermaritzburg ku-number 121 Hussein Havenji Street. Kwandonga zamanzi singonqa phambili ekunakekeleni izimpilo zabantu.